bonga bamkhulekisile noma belokhu benaye uBobo njengoba-ke egcine ephumela oba laphana ephejini lakhe ukuthi ngampela uyabonga kubantu ekuyibona abamsekile noba bemkhulekisa enkundleni zokuxhumana. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona nomuzi njengamanje. Ukubingelelayo uyena Mathinto acebisa into umcimuli emehlaka abanyezi baqhumela imali thiwa. Ngene wethu ungabe usuku lakho lokuqala la cela ukuthi upress i-subscribe button ulike. Kwenze sure ukuthi ivideo ilinde iziphele bese ukhomenta ngokuqonda noma-ke ukhomenta kuyo khona okuzwayo. UBobo insizwa laphana-ke eyaziwa kakhulu ngey'ngoma ezimnandi-ke kwavela ukuthi ishawe umphakathi ey'nsukwini ezedlule. Cha, iveza ukuthi niyaphila kungisombuluko ngithi angibonge nje kubona bonke kade bengikhulekisa ukuthi ngiphole ngiphile. Cha, imithandazo yini ifikile kuNkulunkulu ngoba nakhu nginani izinhlungu zibuyele kubanikazi. Siphile nje bafowethu nodade nomculo ngisazoqhubeka nginenzele usuku oluhle kini nonke. Isho kanjalo-ke insizwa laphana yakamhlongo mfowethu nje manje sinethemba ukuthi njengoba abantu kade kube nemibuzo ney'nkulumo zihlukahlukene ukuthi ngampela ukuthi isazosicacisela ukuthi kwenzakalani. Hey, mfisa ukuzwa kwena ukuthi mlaleli wami nami uyafisa ukuthi ngimvakashele noma ngiyokuzwela ukuthi ngampela kwenzakalani noma-ke sicoshele khona la esikhona. Ngizozuvula khona laphana kwi-comment section. Sinethemba-ke siyafisa futhi ukuthi insizwa ilulame ngokukhulu ukuphazima kweso ebese ikwazi ukuthi ibuyele emculweni senzele ingoma ezimnandi. Mina nawe hlangana laphana comment section ungakhohlwa ukusubscribe, ushare wenze sure ukuthi uyakhomenta uyalike. Mina nawe hlangana laphana comment section. Danko.